Hayi, siyazizwa indaba enganza ukuthi siyazizwa indaba. Komanda lami, hamba utshene laba bakuthumile ukuthi thina ama-ground forces omkhonto wesizawusitholanga. Musukusho futhi ukuthi sithi thina, ubala nobani lapho? Ubala nathi? Thani wena uthi abahambe. Kushuthi uthunyiwe nako usuthi sithi thina. Hamba tsheneke laba bakuthumile ukuthi thina usitholanga besingekho. And thina samsana lento eyisho. Ubatshela ukuthi mina ngisho ukuthi ngithi mina thina ngoba ngiyazi ukuthi khona sithi thina nabo abaningi kunalabo bona bakuthumile abayiqeqebana batshela ukuthi awusitholanga thina ama-ground forces omkhonto wesizwe lento yakho futhi ngeke size si-entertain. Batshela ukuthi nobabulisa umchuna umtholanga, ubatshela ukuthi uPresident Jacob Zuma nawo umthole engekho ubengekho. Wena musukufuna ukusetshenziswa semncane, musukufuna ukuthi besebenzise wena abantu ukuze kube khona into ezokwenzeka. Usengakhona ukuyikhandela kuyeswini. Musukufuna ngane ukuthi ngithi usetshenziswa wena. Musukufuna ukuthi bakugijimisile bathi gijima mala phambi kwecamera hambeke lapha kwi-mic uyokhuluma inkulumo eso. Umkhonto wa A nomkhonto B akusinto eqala ngangiyazi into endala. Bebe ikhuluma sebekhathele sebethatha wena bazokhohla ngekhanda. Oh nawe mhlawumbe nento seyijile okulele eqeqebana lele zokwenza lokho. Umkhonto A awukho, umkhonto B awukho. Wena ngabe uthi laba bantu abasuke ku-MK beze ngeinhloso zabo efana nalento eyishoyo abahambe. Laba bazodla imali ze-MK abahambe. Laba beze ngeinhloso zokuhlakaza umkhonto abahambe. Laba bathi umkhonto A nomkhonto B abahambe ngoba indlela yabe kuzama ukuhlakaza umkhonto. Bayizamile behluleka siswa. Ubani wena uzokhona? Ngeke uzukhona nangane ukuthi angifuni nje nokukhohlisa ngifuna ukudlala ngawe. Ngeke uzukhona. Kunale message le. Kuthiwa ngitshela umbabulisa umchuni mangimbona ngimtshela ukuthi bamthanda kabi eKZN. Bathi nje ngimtshela ukuthi cela nje usitshele lo baba simthanda kabi. Ngutshela mina ngelungu lomkhonto elinamandla elisuka khona lapha ewadini eward 2 eMaritzburg. Ilunga lomkhonto elinamandla elisuka khona lapha benenza khona wona lo mdlalo enodlalayo. Akunamkhonto A, akunamkhonto B, kusho mina umacekece. Awuve siyeke nje ngane kamama lento iyeke izokubanga isixoxa musukufuna ukuyizondisa ngaba ukuzondanisa nabantu. Iyeke lento, iyeke musukufuna ukuyizondanisa nabantu, musukuyibangana nje isixoxa ngokubuke kuusisi impela nebhungu engathi maliqhamuka impela lifisa ukubeka amabili amathathu. Angathi makuqhamuka ibhungu bese liyakunyanya ngenxa yento oyikhipha emlonyeni wakho ikhomba ukuthi wena uyathunywa wena usetshenzisiwe wena uzohlakaza umkhonto. Ungayenzi le nto le, iyeke ngane kamama iyeke. Mawuthola nje le message futhi ngathi ungayithola uyiyeke le nto le. Nayi message nje isuka eMaritzburg. Bathe nje ngitshela ubabulisa umchunu ukuthi bamthanda kabi. Ngisanje ngifuna ukuzosididizisa yini enifuna akunathi esididizisayo. Yini enifuna ukuzosididizisa. Kanti ngeke sizididize ke thina sididiziseke thina. Asididiza sincethisa ngithi. Yini enizosididisa? Hayi ukuthi nina niyadidisa, nina sengathi niyadidisa nididizi nina nifuna ukuzodidisa thina. Lento engasize siyenze thina. Uyangizwa ngithini mina? Ngithi thina. And baningi abathi thina. Njengami uzobabona la comment section abathi thina. Wena mawuthi nina ngathi wena ububalana nathi thina ungasibali sikho kulento yini into yakho nje wedwa nabangani bakho ngabe uthe nje wona mina oneqeqebana lami kusho mina macecele.